Salibonani izihlobo ezithandekayo, sithanda ukubingelelana samukelana kusifundo sesithathu kulona leli kota lapho sikhangele ibhuku likaJohane. Sibonga uNkulunkulu osigcinileyo endaweni zonke lapho esikhona esigcinile sitatitsha lona leli bhuku. Ngiyalikhuthaza njalo sihlobo zami, asiqhubekeni sibala ibhuku likaJohane, sithathe izipele zethu, sithathe lamabhayibhili, sikhuleke njalo sizwe okunye ngoJesu. Mina engikhulumayo ngu-Amos Maforo, ngizakunxusa izihlobo zami engilabo lapha ukuthi labo balibingelele njalo baziveze ukuthi bangobani. Igama lami nguJack Thulani Moyo, ngiyathaba ukuba lani kulesi sifundo. Salubonani balaleli lababukeli, mina engikhulumayo uMrs Siboneni Mhlanga, siyalamukela esifundweni. Salibonani balaleli lababukeli, siyathaba njalo ukuhlangana kulesi sifundo sesithathu namhlanje. Olibingelelayo ngumfundisi uKhonzile Khumalo. Siza kuthatha leli thuba ukubana sikhuleke alubana sandulela lesi sifundo. Baba othandekayo osezulwini, siyabonga lesi sikhathi njalo osusinike sona waseboleka ukubana sifunde ngelizwi lakho. Nansi isifundo esiphambi kwethu, sifundo esitholakala kuJohane, bhuku likaJohane. Siyakunxusa Nkosi ukubana ube phakathi kwethu, uMoya oyiNgcwele asichasisele nxa siza kufunda sindawonye lababukeli labalaleli. Sicela ukubana usichasisele lokho ojonge ukubana sikuzwisise namhlanje. Ekupheleni kwakho konke bese sikubonga bese sikudumisa, silungiselele kangaka umbuso wakho zamasinyane. Ngumthandazo wethu okukholwa lokwethemba ukubana uzakukhuluma lathi ngalesi sifundo. NgoJesu umsindisi siyakhuleka. Amen. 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 Siyabonga mfundisi, sibonga zihlobo ezithandekayo ithuba njalo. Njengoba seke ngatsho ukubana siku-lesson yesithathu, isihloko sethu sithi sona isingeniso. Isingeniso. Kanti isingeniso vele nxa uloba ibhuku Jack, isingeniso siqakatheke okunganani? Siqakatheke kakhulu ukuze okokuqala nginanzelela ukuthi isingeniso sivusa ukufisa ukufunda ibhuku elibhaliweyo. So uhlufake nje konke okukhona ebhukwini kodwa ngama-theme, ngebala lesikhiwa, ngama-themes owafakayo ukuthi umuntu uma esengena ebhukwini uselomfanekiso ukuthi kahle kahle ibhuku leli likhuluma ngani. Ukuthi siza kutholani kulona leli bhuku. Hayi, siyabonga ukuchazelwa indaba le. So isihloko sethu sikhuluma kakhulu sikhangele isingeniso sebhuku likaJohane, ukuthi kuyini esiza kuhlangana lakho kubhuku leli elithathekisayo elimnandi kangaka. So isingeniso sethu namhlanje sike sisungule le ngevesi yethu uJohane ngu-1, ivesi kungu-1 eyakuqala. Sizacela mfundisi Khumalo lisibhalele yena le vesi. John 1 verse ngu-1 ithi yona, ekuqaleni wayekhona ulizwi, ulizwi wayeloNkulunkulu, njalo ulizwi wayenguNkulunkulu. Hey, kuyini esikuzwayo la? Nangu uJohane uhla eyifaka indaba esungula ahlakhulume ngokuthi ekuqaleni. Ukuqala lokhu yikuphi mhlobwana? Siyabonga Maforo. Ukuqala lokhu uJohane akhuluma ngakho yikuqala. Yikuqala okungela date, okungela specific date. Akwazi ukuthi ngokwanini, kodwa yikuqala. Ukhuluma ngesikhathi kungadalwa lutho olubonwayo kumbe olungabonwayo. Sikhuluma ngesikhathi kuloNkulunkulu yedwa, kungadalwa lutho. So uJohane isingeniso sakhe sihle siveza ukuthi emuva le in eternity past uNkulunkulu wayekhona. Ya, yazi ingoma yabantwana baye besithi kudala kudala ubani wayengekho, lokhu kungekho, but wayekhona uNkulunkulu. So uJohane usibisela indaba enjalo ukuthi emuva le kungadalwa lutho uNkulunkulu wayekhona. So kusinika lokho mhlobo ukuthi uNkulunkulu ukusinika i-eternal existence kaJesu. Ukuthi wahlala ekhona. Wahlala ekhona, kazange angabi khona, wasesiba khona kwelinye kwesinye isikhathi. Yeah. Nansi indaba mfundisi wami, nxa sikhangele indaba yona le yokuqala, ya ivesi esiyibalileyo, maqiniso bani esiwatholayo kuvesi yona le? Now okunye sikuthola kakhulu ukuthi umlobi uhle aveze ke ulizwi. Right, yeah. Umveza ke uJesu njengolizwi. Ethena ke wayekhona ekuqaleni. Now kube sokusibisela mhlawumbe emuva ngale kuGenesis. KuGenesis uzathola ukuthi ke uNkulunkulu udala ngelizwi. So ulizwi lo ofana nayo kuthiwa khona nxa ubala usiya phambili ke zonke izinto zenziwa ngaye. Njalo zonke izinto zadalwa nguye. So sokusinika ukuthi sikhangele emuva siqathanise ke indlela uJohana letha ngayo lapha la kuGenesis. Ngale kuGenesis uNkulunkulu wayesithi kakube khona ngelizwi lakhe, kakube khona, kakube khona, kakube khona. Nxa sokufika ku verse 26 ka chapter 1 uGenesis, yikho lapho ke esesivezelwa khona ukuthi hayi uNkulunkulu lo nxa ebesithi kakube khona, kulabantu ababili la, kulabantu abathathu la, ngoba sesithina asenze kuba lokukhulumisana umuntu ngomfana. So uNkulunkulu sekhulumisana lomunye. Kuhle kusivezele ukuthi khona it must be more than one. So ngabantu abangabedlula one. So nxa sebuya ke lapho uJohane useveza ke ulizwi lo ukubana ke hayi uNkulunkulu enguNkulunkulu, enguNkulunkulu nguye owadalayo. All right. Zonke izinto zadalwa nguye ngaphandle kwakhe. So ngamanye amazwi kusitsho ukuthi khona lo ulizwi ke yena nxa kuthiwa zonke izinto zadalwa nguye kusitsho ukuthi khona yena kadalwanga. Ngoba nxa lezi izinto zadalwa yena evele sekhona kutsho ukuthi yena kadalwanga. Zathi zidalwa izinto evele yena senjani? Evele khona. All right. Kule ndaba ayilethayo enye engifuna sike sikhangele lapha Jack. Ukuqala kuka Genesis lalokho kuJohane kuyafana? Hayi, akuhambelani ngoba lokuqala lokhu ikuqala before ukuqala kuka Genesis uma kuzwakala. Lapho ukhuluma ngokwakukhona kumbe ngababe khona ukuqala esikwaziyo kungakabi khona. So yena usi introduce kulabo kulowu kumbe kulabo abaqalisa ukuqala esikwaziyo. Hey. Mhlobo. Utholeni lapho? Ngizwisisa lokho okuthintwa nguJack, but bese ngisicabangisisa ukuthi kungani vele uJohane ehle eqalise ngokuthi very first words zakhe ahla khulume ngoJesu enguNkulunkulu. Ukhona othe otherwise yini? Ngoba ngicabanga ukuthi ungani is responding to ama suggestions awumunye umuntu. Ngoba kumbisele emuva ekuthini uSathane wayi-challenge position leyi uJohana ayikhulumayo. Yeah, ukuthi uJesu is God, is divine. Ukuthi uJesu is equal with God. So kanti siyazwisisa ukuthi empikiswaneni vele uSathane ulwisa that position. So ngibona ngani uJohane uhlaqalise khonapho ele great controversy in mind, le issue at stake ukuthi ubuNkulunkulu bukaKristu. Right. Siyabonga. Siqhubeka lapha ngendaba le. Mfundisi ngicela siqhubeke ukhangele uvesi ngo2 siya ku5. Kumbe uqalise ku1 ihlihlangane futhi siye ku5 kuJohane waqala khona la. Ekuqaleni wayekhona ulizwi, ulizwi wayeloNkulunkulu, njalo ulizwi wayenguNkulunkulu. Verse 2. WayeloNkulunkulu kwasekuqaleni. Izinto zonke zenziwa ngaye, ngaphandle kwakhe kakulalutho olukhona olwenziwayo. Kwakukhona ukuphila kuye, lokho kuphila kwakuyikukhanya kwabantu. Verse 5. Ukukhanya kukhanya emnyameni, kodwa umnyama awukuzwisisi. Hey, nansi indaba. Amavesi la asivezelani ngolizwi. Kuyini esikuvezelwayo Ngolizwi, ngelizwi, kumbe ngoJesu Kristu sivezelwa lapho? Kuyini sikuthola? Mina okokuqala sesikuthintile ukuthi sikuvezelwayo ukuthi ulizwi lo esikhuluma ngaye wayekhona ekuqaleni, and ulizwi lo thina ngoba sesibala khathesi sesikwazi ukuthi kukhulunywa ngoJesu, kodwa yena ufuna ukuthi esivezele ukuthi kahle kahle umuntu lo enilivezela yena wayekhona ngale, nguye waletha ukukhanya. Wathi esebuyile yena eyikukhanya, abantu abamkhethanga, abambonanga, bamhlamukela yena eyikukhanya kwelizwe. Indaba le yokuzwisisa ubunkulunkulu bukaJesu iqakatheke njani ekukholweni komKristu, ukuthi uJesu unguNkulunkulu? Engikuzwisisayo, mhlobo, ukuthi i-role uJesu ayithathayo ecebeni lokusindiswa komuntu and ukuthi azokufa endaweni yomuntu, ahlenge umuntu esonweni. Singafunda kuhle uAdam ese engenelwa yisono, wephula umthetho kaNkuluNkulu. Umthetho kaNkuluNkulu ungcwele njengoba uNkulunkulu engcwele and veze isimilo sikaNkuluNkulu. So ubuNkulunkulu bukaJesu benza sizwisise umhlatshelo owafakwayo ukuze umuntu ahlengwe, futhi kwenza icebo likaNkuluNkulu lokusindisa umuntu libamba amanzi, ngoba umuntu wayevele edinga uNkulunkulu. Umuntu owileyo udinga uNkulunkulu, kadingi any created being, ngoba ilempilo. Zona ngiyithanda kakhulu ukuthi kuthiwe nguye owayeyimpilo and ayisikho ukuthi wayelempilo, yena uyimpilo underived. Impilo yakhe kayithathwa kwenye indawo, so kayebolekwanga, unborrowed. So uJesu, we needed uNkulunkulu onjalo ukuthi kabeke phansi impilo yakhe elamandla okuphinda njani ayithathe futhi. So umuntu owileyo udinga uNkulunkulu onguye o-equal lalokho vele okulinyaziweyo, okuyisimilo sakhe, okungumthetho wakhe. So akula ndlela eyinye ngaphandle kokuthi kube nguNkulunkulu ofayo. Singavele samukele ukuthi uJesu kasonkulunkulu njengemfundiso ezigcweleyo, then kutsho ukuthi ukusindiswa kwethu kakukho, ngoba kakukho okunye okungasisindisa apart from God. So nxa si-rejecta, simala uJesu njengoNkulunkulu, sisithi ngumntu kaNkulunkulu kumbe wadalwa njengezinye imfundo, siyabe sisala icebo lokusindiswa kwethu ngoNkulunkulu. Ya, so akusoke kuvume. So impendulo eqondileyo okungenza ingqondo empilweni yesiKristu yikuthi uJesu uNkulunkulu. Silobufakazi obubambekayo. Vele kuqaleni wayekhona, akula siqalo engekho, nguyoqalisayo isiqalo, angithi vele? Yes, so indaba le ibaluleke kakhulu nje. Nanzelela okunye esikuvezelwayo lapha ukuthi nxa kuvesi 1 kuthiwa ekuqaleni kwakulolizwi, ulizwi enguNkulunkulu, kuphinde kuthiwa ulizwi elo uNkulunkulu. Sokusinika ubudlelwane bukaNkulunkulu uBaba lo Jesu lo kuzakhulunywa ngaye amavesi elandelana lapha. Bona vele babe bonke kudala, asingeke sibayehlukanise. Ubudlelwane babo busukela thina singakabi khona. Then uJesu lo esikhuluma ngaye nguye sebuya ke ezoveza uNkulunkulu kithi esengumuntu. Ngicela ukungezela kulokho, Jack, okukhulumayo. Right, uvesi 1 eyedwa uyacaca ukuthi uJesu ngubani. Nxa isithi in the beginning the word was, the word was with God and the word was God. Ngifisa ukuthi sithinte umlobo, usithintele eyinye indaba ethinta isikhiwa lapho, ukuthi ungabona kubhalwe u-the, kutsho ukuthi this thing is particular, kulolutho luyacaca, lu-specific. And so uzathola ukuthi uJesu, nxa kuthiwa the word was with, yona leyana ukuthi the word was with God, kulo the okumele abe khona, okhona, otsho ukuthi Okhona, yes. wa ku-specific ukuthi waye lo nkulunkulu. And then ungayithola kuhle isiku the word was God, kwi-last part kayila definite article, ngoba uJesu Iveza ukuthi uJesu aso father, aso baba, but unguNkulunkulu. Meaning he is the second person. UnguNkulunkulu, ule divine character. He is God, he is ungumunye lo Nkulunkulu in nature. Yes. In everything, unguNkulunkulu in its fullest sense. Hey. Yes. So leyo ukuthi wazalwa le mfundisi singancedisa ababukeli labalaleli njani? Anti kulalo ubegotten esimthola kuJohane ngo-36, sincedisane ukuthi indaba le izwakale emkhumbulweni womuntu, angithi be ukuthi hayi ukuthi wazalwa sitshoni nxa kuthiwa ngikakhulu nxa sesitolika ngesiNdebele ukuthi indodana eyezelwe yodwa, sitshoni nxa sitshona ubegotten lo, singamchasisa ngayiphi indlela? Yeah, actually ukuchasisa kwa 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 kwamaBhayibheli khathesi, ikakhulu isiNdebele, kwesinye isikhathi kusuka kulahla abantu ukuthi nxa kuthiwa wazalwa bese sikuthatha thina ngolwethu ulimi lokuthi hayi uzelwe, wazalwa nguMaria lo Josepha. So ama theories wona lawana actually ngicabanga ukuthi mina lethwa nguSathane ukwenzela ukuthi icebo leli lingaphumi kuhle. Kunjalo. Ya, lingaphumi kuhle. So ngibona ngani ke kubalaleli lababukeli, nxa singakubamba ngaleyo ndlela, kuyabe kusitsho ukuthi khona usindiso lwethu kaluphelelanga, njengobana umhlobeke wakutsho laphana ukuthi nxa singathi thina sisindiswa ngumuntu owazalwa ngokwenyama njengathi, siyabe singeke sathola ke usindiso lwethu luyabe lunjani, luyabe lubezi. Kodwa ke uJesu, njengobana sifunda imfihlakalo ye esingathi thina i-incarnation, ya khona lokhuyana ukuthi wayekhona ekuqaliseni. So uJohane lapha ukukhulumile ekuqaliseni ukuthi kwakulezi lama theories ayekhona khona lapho, yikho ahlaqala ngokuthi ekuqaleni wayekhona ulizwi. So usechasisa ke ulogos lo ukuthi hayi, lo engikhuluma ngaye ngumuntu wayekhona ekuqaleni, njalo kasomuntu ovele namuhla. Okay, nxa wayesekhuluma ke le second generation, engathi mina ngabantu ababengambonanga ehamba ngenyawo uJesu, kodwa ke abasebesizwa ngabo abafundi, ngoba uJohane ngumfundi wokucina ukubana anjani afe. So usebhala ugwalo lwakho lolu ukuthi no, lokho esilitshela khona kuliqiniso, lumuntu esikhuluma ngaye wayekhona ekuqaleni, kavelanga izolo njengoba simbona ezelwe kuthiwa ngumntaka kaJosepha lo man. No, wayevele khona ngaphi? Ekuqaleni. So uNkulunkulu wakwenza ke ngemfihlakalo yakhe ukuthi khona ke owesifazana omsulwa azibone senjani. Eselo Jesu. So ke only begotten lwana, nxa simchasisa kahle kahle, kuyabe sokumele sibuyele elimini lokubhalwa kweBhayibheli iGreek ukuthi only begotten utshoni. Kakhulumi ngendlela yethu yokuzalwa thina, i-biological, no, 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 but kukhulunywa ngani? One of what? The same kind. Yes, so onguye same kind, same nature. So kusitsho ukuthi khona ke olohlelo lwakoNkulunkulu nguye owayezenelisa ukuthi azohlenga ini abantu, njengokuthi nxa wena umuntu esegodini kuthatha ukuthi khona wena okwenye ilevel umkhiphe egodini. So uJesu kakho kulevel yethu, engathi mina ukuthi wathatha mhlawumbe inyama yesono, but wembesa wembe, wembatha ubuntu bethu. 100% waba ngumuntu ngapha futhi engubani? EnguNkulunkulu ngokupheleleyo, ukwenzela ukuthi ke kube lula ukuthi khona ke aphile phakathi kwethu, angithi ahambe lathi. Kukhulunywa ukuthi khona uAdam ngale uqaliseni wehluleka ukuthi khona aphile ngendlela uNkulunkulu ayenjani ayelaye ngayo. So uJesu ubuya ke azongena kusonsiyana isigaba sika Adam, abe nguAdam wesibili, then kube lula ke ukuthi khona ke abe sephile emlalela uNkulunkulu, abe sephila ehamba loNkulunkulu, ukwenzela ukuthi ke ozakholwa ke kuJesu, ukukholwa kwakhe lokhana kumbe impilo kaJesu isibalelwa emuntwini okholwayo, sekungani ngeyakhe impilo. So that is the icebo losindiso. Ngibona ngani kuyacaca. Jack, ukuthi nxa singakhipha ubuNkulunkulu kuJesu, umnikelo wakhe usalunjani, uyamukeleka isindiso lethu, kuba lesensini, kuba lengqondweni nxa singathi uJesu kasonkulunkulu ukuba uyazosifela emthini weCalvary kusala kule sense yini? Akusela sisindo, right, ukufelwa ngumuntu ofana lathi. Alright. Ngoba umuntu obengabhadala i-price yesono sethu ayisiyo umuntu onjengami, ngoba umuntu onelweyo kahle kahle kokuqala nguNkulunkulu, nguye umthetho wakho ophuliweyo. So kumele yena umuntu, kumbe not even umuntu, i-being enguNkulunkulu yiye ngama between thina loNkulunkulu. So mase sifelwe ngumuntu onjengami, akusela sisindo ukufelwa kwakhona. Hayi, siyabonga ukuyichaza ngaleyo ndlela, mfundisi. Sesike sabala la, sizawulokho siwaphindaphinda amavesi la. Sifuna ukugxila ikakhulu ku-1 to 3. I think siyibalile. Ngicela kade sibale uvesi ngu-14. Verse 14. Yes. Ulizwi waba inyama, wahlala phakathi kwethu. Siyibonile inkazimulo yakhe, inkazimulo yakhe yedwa owavela kuyise, egcwele umusa leqiniso. Right, la mavesi la esiwabalileyo ukuthi ulizwa sesiba inyama, ngithi be ngoJesu asitshelani, ngoJesu asitshelani, ngoNkulunkulu ngokwakhe akwenzayo? Iqiniso leli liqakatheke kanganani ukuthi sibe lazi lokuthi uJesu waba yini, waba yinyama, esithi incarnation, angithi phela ngesikhiwa? Yiliqiniso okwayithinta idlula lapha nomfundisi ukuthi wasengena ukuze kuphileke. Kule bala elinye lesikhiwa elisetshenziswa ukuthi thabane, le thabane, tabernacle. Yes, singancedisana lapho. Okokuqala, nanzelela ukuthi from i-introduction esesiyiphile ngoNkulunkulu, sesibona ukuthi umuntu lo esesikhuluma ngayo zoba ngumuntu. Kahle kahle kadingi ukuthi ebe ngumuntu ngoba unguNkulunkulu. Sesiwonile, fine, kodwa engaba lamanye ama-option okuthi ezosisindisa, kodwa yena ukhetha ukuthi abe yilokhu akwenzayo ukuthi azosindisa umuntu yena lo amenzileyo abe nguye, ukuthi thina sizwisise ukuthi yena uyazwisisa lokho esihamba kukho. Hey madoda. Ngibona ngani ngenye into enkulu yona leyana yenzayo ukuthi ngifuna ukuthi libone ukuthi nxa nginguNkulunkulu akutsho ukuthi angizwisisi lokho elidlula kikho. Ngizaphila ngidlule kikho ukuze libone ukuthi kuyaphileka ungawonanga, then selizazwisisa ukuthi lami ngilithanda okungakanani ngokusuka lapho engisuka khona, line lingakwazi khona, ngizokuba ngomunye wenu ukuze ngilisindise, ukuze lina lifanane lami. Mhlobo, sivezelwani lapha ngothando lukaNkulunkulu, isenzo sona leso kuthiwa yi-incarnate, ukuthi uNkulunkulu agqoke uluntu, agqoke inyama, abe njengami, abe lawe? Kusivezelani ngothando lukaJehova? Siyabonga, mhlobo. Indaba ye-incarnation ijulile. Ungayifunda kuhle umoya wesiprofethi uthi i-mystery, i-mystery futhi. Kuthiwa uNkulunkulu kakayivezeli umuntu owileyo fully ukuthi njani ukuthi uNkulunkulu embeswe ubuntu. Ngithe ngifunda ukuthi angila sengiyilibele, but mani ngiyithinde ukuthi uJesu isimo asithathayo ngesomuntu. Ukwathinta nje 100% waba ngumuntu, wama khona lokho, wama phakathi kaNkulunkulu ongcwele lo muntu owileyo. Yena wacombine these two natures ukwenza a-atone, abisi atonement, abisi kubuyisana kwalokhu kokubili. Indaba ye-incarnation iveza uthando. Ibisithi even ukuthi uNkulunkulu athathe isimo sika-Adamu in his innocence engawanga, that was great humiliation. Kunje. So what more ebuya u-Adamu sewile njalo esechukwe yisono for 4000 years? So khonokho kusitshengisa ukuthi uNkulunkulu uthando lwakhe luya sacrifice. He sacrificed himself. Yes. Sakukuthinta laphana, sithinta indaba ka-Ephesians, ukuthi iplani yokuthi umuntu uzasindiswa njani in the beginning, ekuqaleni, yalungiswa umuntu engakadalwa. UJesu wenza voluntarily i-voluntary sacrifice, wazinikela ukuthi mina ngizakuyalanda umuntu. So yiyo i-risk ungayifunda ku-Plan of Redemption, u-Great Controversy uthi Jesus took that risk. I-risk izimbili, yi-risk ye-eternal loss yokuthi wabuya ukuthi azolwisa nabandla omnyama. Number two, yi-risk ye ye yo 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 yokutshintsha i-nature yakhe yobunkulunkulu, because he altered it, wayithi yaguqulwa, ngoba now uJesu kala kaso kala isimo sakhe ayelaso ayisiso, ngoba now useleyinye nature eyomuntu. Uyayibona indaba? So this is the risk, this is the sacrifice eyothando uJesu alwenzayo ukuze azuze umuntu. Ngithe ngifunda, mhlobo, ithi yikho uNkulunkulu esithi unto us a child, a son is given, anti Isaiah ngathi uthi indodana iphiwe. Mina ngithe ngicabanga uphiwa, Jack, lokubolekwa into ezimbili ezitshiyeneyo. Ukuphiwa, ukuthi uJesu aphiwe, kutsho ukuthi i-eternity yonke ibisisinika ukuthi i-eternity yonke uzabe le nature eyona leyo, ukuthi uzabe i-divine human being. So kutsho ukuthi kabuyelanga ekubeni nguNkulunkulu, i-nature yakhe yahle yaguqulwa forever ukuze thina sizuzakale. Bese ngisithi ngicabanga ukuthi lokhu, mhlobo, bekumele kuthumbe inhliziyo zethu. Lokhu bekumele kuthumbe inhliziyo zethu, ukuthi uJesu adele konke, azidele lokhu ayikho khona ukuze umuntu azuzakale. Iqiniso leli lingaziwa ngumhlaba, lizwisiswe. Akula loyedwa ongamelana loNkulunkulu. Ah, ngitsho. Amboni kungaba le atheist, umuntu ongakholwayo. Amboni kungaba lo muntu oduhayo. Check. Nxa umama ekhuluma esithi uJesu was 100% human, ngicabanga ukuthi ubu 100% lobuyana ukuthatha a step further, ngoba wayengabuya esengu Jesu, esengubaba, mana ngisho njalo, esele 30 years ebuye njalo, but uthi, "Ah, angisoze ngibuye sengingumuntu okhulileyo. Ngizadlula through the whole process of being a human, Human. Ngiqale esiswini, ngihlale the exact 9 time, i-9 months zakhona, ngiphume njengokuthi mina ngazalwa njani, but nginguNkulunkulu." Imagine uNkulunkulu esesiswini sikaMary. Ngizama ukuthi sikubone ukuthi ubuntu bakhe buphelele, akazange khathe any, kuthiwa ngayenzanga shortcut. Yeah, awuzange. Ubuya straight uthi ngizaba ngumuntu fully, ngiphila impilo yenu fully, ngingakhathi any corners, ukuze libone ukuthi ngilithanda okunganani. And konke lokhu, it's a sign yokuthi ayisiyo nto ayicabanga sesiwile, njengoba umama ethintile, into vele yaplana kudala ukuthi in the event that umuntu lo i-choice engimuphe yona eyisebenzisa ngendlela engingafisi ukuthi ayisebenzise ngayo, sengi-ready mina ukuthi ngizahamba ngibe nguye ukuze ngimlethe kimi. Yeah, kuthando lungaka. Angithi be. Yes, hayi, ngibona ngani nxa sikhangela nje ukuzalwa kukaJesu, abanye bangathi hayi, uJesu lo ngowe New Testament, but ungakhangela even ku Old Testament, ukhangele indlela okubhalwe ngayo laphana ukuthi weza wazohlala, Kakhulu. usikhumbuza indaba ye-sanctuary. Yes, ku-Exodus chapter 25 verse 8, uNkulunkulu uthi kabangenzele indawo engcwele ukuze ngihlale phakathi kwenu, so that I might dwell among them, ngihlale kibo. So kusitsho ukuthi uNkulunkulu vele kusukela ekuqaleni u-Adam esona wayevele le longing desire yokuhlala phakathi komuntu, ukuhlala labantu bakhe. So ungakhangela i-sanctuary, that was a way, kwakuyindlela uNkulunkulu ayefakile eyokuthi at least abe phakathi kwabantu. Kunjalo. Ye, yikho sithola ukuthi i-sanctuary yasivezela kwakusiba le glory yona leyana, i-Shekinah glory, inkazimulo kabani? KaNkulunkulu, okuthi ukuthi uNkulunkulu uphakathi kwabantu bakhe, babengekho bodwa a khona le nkangala. Oh yes. La ngapha ku-New Testament sithola futhi uJesu esebuya ke. Physically, esiba sengxenyeni yethu, siba ngumuntu njengoba besitsho abafowethu, at the same time engubani? EnguNkulunkulu. Yes. Mnandi lindaba. Ake nisikhanyele lokho, sihlobo esithandekayo. Nxa singakuzwisisa lokho, kuzasilamulela imibuzo eminingi esibalayo. Lesono siyakufa impela. Ake sikhangele ukwambulwa ebesikwenzelwe. Mfundisi, zacela ukhangele uvesi ngu-9 kuchapter 1, sikuJohani khona lapho, uvesi ngu-9 usiya ku-13. Sike sikhangele indaba leyi iyokuzwa lokungezwa ilizwi ya. Verse 9. Ukukhanya okuqinisileyo okunika ukukhanya emuntwini wonke kwakusiza emhlabeni. Wayesemhlabeni, kodwa lanxa umhlaba wenziwa ngaye, umhlaba kawumazanga. Weza kulokho okwakungokwakhe, kodwa okwakhe kakumemukelanga. Ikanti kulabo bonke abamamukelayo, kulabo abakholwayo ebizweni lakhe, wabapha ilungelo lokuba ngabantwana bakaNkulunkulu, abantwana abangazalwanga ngendlela yemvelo kumbe ngokuzikhethela komuntu loba ngokuthanda kwendoda, kodwa abazelwe ngokukaNkulunkulu. Hey, qiniso bani lapha elilethelwayo elisegcekeni elisobala elilethwa nguJohani lapha ngendlela abantu abazinikela ngayo ekwamukeleni iqiniso kumbe ekwaleni iqiniso, ekwamukeleni ulizwi kumbe ekumaleni ulizwi? UJohane uthi uJesu uzile emhlabeni engumnikazi womhlaba, kodwa umhlaba umazanga. Abe sesinika njalo ukuthi uzile kwabangakwabakhe, but abangabakhe banjani? Bamphika. Bamphika. Uyazi, ngimangele mhlobo, sike sathinta ukuthi uNkulunkulu kazange adala ama-robot. Hayi. I-willpower, i-power yokuthi umuntu akhethe, uNkulunkulu wapha umuntu amandla okuthi akhethe ngoba uthando lunjalo, yilo lusekela i-government kaNkulunkulu. Ukuthi umuntu vele kabanjwa ngamandla, uthando kalubambi ngamandla. So mina ngesaba indlela umuntu asebenzisa ngayo lindlela yokukhetha iphiwe nguNkulunkulu. Ungayifunda kuJohane ngo-3 verse 19, uthi shu kulahlwa yilokho ukuthi ukukhanya nanku kuzile, umuntu uyakhetha umnyama. Ungafunda uDeuteronomy, ithi khangelanini kufakile uDeuteronomy 30, uthi kini phakathi phambi kwenu kufakwe ukufa lokuphila. Khethani. Khethani. But uyamangala ukuthi isono, inhliziyo nengosono, umuntu uyakhetha umnyama. So uJohane usinika ukuthi indlela abantu abazamukela ngayo indaba yosindiso, ngicabanga ukuthi ithela kuhle kuJohn 3:16 yona le indaba, ukuthi at the end of the day kuzaba lamaqembu amabili. Kuhleli vele kula. Kuhleli kulamaqembu amabili. Ababona labangaboniyo. Yeah, abamukelayo labamalayo. Angithi So ngicabanga ukuthi kusinika i-challenge as amaKristu ukuthi nxa into luJohane sithi ngilibhalela ukuthi liyikholwe libe selizuza impilo, bekumele sikhethe kuhle mani. uNkulunkulu kasisize senze ama-choices ahlakaniphileyo. Nxa ngikuzwa kuhle mhlobo, ukuthi amaqembu la lanamhlanje alokhu ekhona. Ayekhona ngesikhathi sikaJesu, angithi vele abantu bekhetha ukukhanya kuzile, abantu bakhethe ubunyama. Sisengozini kulokho, Jack. Ngibiselwa emuva kuGenesis, kuverse 2 ka-chapter 1, lapho kuchasiswa khona indlela umhlaba owawuyiyo kungakabi lokukhanya. Nxa kulotshwa kuthiwa ngesikhiwa the earth was void, kwakungela lutho, kwakulobumnyama, njalo umhlaba wawungela simo. Kube sokubuya ukukhanya ku-day 1, uNkulunkulu eseparate ukukhanya lobumnyama khonaphana. Nxa sesifunde lokho esesikufunde thus far kulesson, akuzwisiseki ukuthi nxa ngizwisisa ukuthi uJesu ngubani esebuyile lokukhanya, ngibe sengikhetha ubumnyama. If ngizwisisile kahle kahle ukuthi uJesu yini, ungubani, njalo wayeyini ngingakabi khona, ngoba ngikhetha njani ubumnyama angithole ngikubo? Yena wabe seletha ukukhanya. Right. Wabe sikhetha ke between mina lobumnyama. Deuteronomy mama mkhulumileyo uze batshele abantu ukuthi khethani ukuphila. So and umuntu uma engasakhethi ukukhanya kutsho ukuthi ukhetha ukuhlala ku state akiso esiyibunyama, esiyikungabi lesimo, lokungabi lokuba void, angazi ngesiNdebele ukungabi ukuba void, Ungabi lalutho. Ukungabi lalutho. Hala. So lapha ukukhanya kuzosisusa ebunyameni. Phezu kokususa ebunyameni, kusifila ngelizwi lakho uNkulunkulu, ngaye uNkulunkulu nguye sefuna ukuvala ivoid leyana esesikhiphe ukukhanyeni, sevala ivoid, sesipha lesimo, ngoba yena mayengekho thina kahle kahle asila simo nxa uJesu engekho. Yes, hey, mfundisi, ufuna ukutsho something lapha? Yes, hayi, bengifuna ukuthi ngithi mina akubalaleli lababukeli, ukukhanya ngingathi mina ku universal as it were. Ukukhanya kuzile kuye wonke umuntu. Ukukhanya lokhu bakubuyanga kwaba selective ukuthi hayi, sibuye kuphela silande amaJuda kumbe kubuye kuphela kulanda ama-Gentiles. Ukukhanya lokhu kubuye kwagoqela wonke umuntu. Kunjani? But sokuzathatha ukuthi umuntu munye ngamunye akubone. But ke okokuqala iBhayibheli lapha lithe weza kwabangabakhe. Nxa sesingayikhangela ku immediate context yayo ukuthi uJesu waye elande kakhulu ukuveza kulaba babebalile imbhalo ukuthi uzazalwa, babekwazi ukuthi uzazalwa eBethlehem, ezile ukuthi azoba ngumsindisi womhlaba. So wayeze kubona labo ke uJesu, kodwa ke kabambonanga. Hey madoda. Actually bamphika amaJuda, bamphika abapristi, kodwa ekucineni kwakho konke ivesi ibisisithi ke akulabo ke abamamukelayo. So khathesi kwasokusiya ngomuntu ngomuntu, ye kungakhathaleki ukuthi wena ungumpristi kumbe ungumjuda kumbe ngowesizweni, a-a, kumbe wena uleqiniso, njengoba khathesi sesingathi thina hayi, thina iqiniso silalo, siyabala iBhayibhili, but still singamamukeli uJesu, ngoba kuthiwa kulabo abamamukelayo ke wabapha amandla okubizwa okuba ngabantwana bakaNkuluNkulu. So ngiyayithanda kakhulu indinyana leyana, iveza ukuthi ukwamukela, iresponse yethu yiyo ezadala umahluko So ukuthi ngikuzwa siresponda njani. Uthi indaba lezi vele zipersonal. Yes. Kuya ngokuthi wena usuresponda kanjani. Yes. Angithi phela Yes. asisindiswa Njengamaqembu. Yes, njengeqembu, njengebandla, njengelizwe, angithi phela wena ukuzwa njani? Uzwa. Ake sikhangele uJohane ngo-3 laphana, ivesi ngu-16 usiya ku-21. Sike sikhangele indaba yokukholwa lokungakholwa kuleyinye indikimba esifuna ukuhamba ngayo laphana, indaba yokukholwa lokungakholwa, 16 to 21. John 3:16 to 21. uNkulunkulu walithanda ilizwe waze wanikela indodana yakhe iyiyo yodwa, ukuze kuthi loba ngubani okholwa kuyo angabhubhi kodwa abe lokuphila okungapheliyo. Ngokuba uNkulunkulu kathumanga indodana yakhe emhlabeni ukuba iwulahle umhlaba, kodwa ukuba umhlaba usindiswe ngayo. Loba ngubani okholwa kuyo kalahlwa, kodwa ongakholwayo uvele uselahliwe, ngoba kakholwanga ebizweni lendodana eyiyo yodwa kaNkulunkulu. Nanku ukuqunywa kwecala: ukukhanya sekufikile emhlabeni, kodwa abantu bathanda ubumnyama kulokukhanya, ngokuba imisebenzi yabo yayimibi. Wonke umuntu owenza ububi uyakuzonda ukukhanya, njalo kezi ekukhanyeni, ngoba esesaba ukuthi izenzo zakhe zizakudalulwa. Verse 21. Kodwa loba ngubani ophila ngeqiniso uyeza ekukhanyeni, ukuze kubonakale kamhlophe ukuthi lokhu akwenzileyo ukwenze ngoNkulunkulu. Right, ngiyacela emakhaya lapho lathi esilaleleyo lesibukeleyo siqhubeke sibale uJohane ngu-9 ivesi ngu-35 usiya ku-41, loJohane ngu-12 ivesi ngu-36 usiya ku-46. Siza kuqhubeka lapha sike siphendule le mibuzo ukuthi la mavesi wona la engaqambayo asifundisani kakhulu, yona lesiphuma yiyo ngendaba yokukholwa, yokukholwa lokungakholwa, esike sakhuluma ngayo kusingeniswa lapha. Namhlobo, siyabonga. Engikunanzelele kakhulu ukuthi uJohane ekukhetheni kwakhe amabala kulebala lisebenzise ngale kuverse 12 oka chapter 1 eyokuthi abakho ubelieve, ukuthi iya ukuthi engxenye ngesiNdebele ufaith lokubelieve kuyabe kufanana, but ngifuna ukuthi sikhangele ibala elithi believe. Ngoba lapha uJohane nxa sesifika kuverse 16 ka chapter 3 usesivezela vele ukuthi amaqembu mabili, bakhona abazamukela bamkholwe uJesu, laba angasoze bamkholwe. Kodwa mhlobo, kulomahluko. Mbone ngani uJohane is deliberate ukuthi asebenzise ibala elithi believe, eliyi-verb, eliyisenzo, ya, aso isenzo, yikuba yilutho, ikwenza ulutho. Mina ngikuzwisisa ukuthi uJohane uthi nxa ukwamukela uJesu, mfundisi Khumalo, aso theory. Hayi. Asikho kukhuluma ngomlomo. Ngomlomo. Asikho kwazi amavesi, ayisikho kumemorize. Yikho nxa ufuna ukubona ukuthi ayisikho, ukuthi abafarisi babesazi iTorah ngekhanda, beyimemorize, but still uJesu wathi, "Hayi, lini inhliziyo zenu." Uyayibona indaba? So uthi lapha abakholwa kuJesu yilaba ba abamukela ukuthi uJesu kabe yinkosi, kalawula impilo zabo. So ukubelieva, mhlobo, asokukhuluma ngomlomo, yikuphila, yindlela yokuphila. Ukuthi uJack laphana kwa-emphasize into yomnyama lokukhanya, kumele impilo yami vele, nxa ngisithi ngiyamamukela uJesu njengenkosi lo msindisi. Abaningi bethu siyamukela uJesu njengomsindisi, but ukuthi abe yinkosi, alawule, alawule izenzo lentando yethu, yikho kusilahlekelayo. So uJohane laphana uthi abakholwayo yilabo abazinikela ukuthi uJesu kababuse, ngoba basusiwe emnyameni lapho ekade bebuswa yisitha sikaNkulunkulu. So inkanuko zethu zonke, esikwenzayo, ukuhamba kwethu konke kuyabe sokulawulwa nguNkulunkulu. So ukuba yibeliever kuba yimpilo, kuba indlela yokuphila. Kuba indlela. Ayisiyo kuphonga ukukhuluma. So kuveza isisindo kumbe lempumela yokukholwa ibonakala empilweni yasuku zonke, ukuthi amandla kaJesu sebonakaliswa, kumbe amandla elizwi asebonakaliswa empilweni yami. Nansi indaba. Ye, ukufithizela khonapho ukuthi yikho uverse 12 ethe khona laba abakholwa ebizweni lakho ubanika amandla, ya, kumbe ubanika ilungelo, ye, ama version power or the right yokuba ngabantwana bakabani? BakaNkulunkulu. So usebenzisa kakhulu ibala ukuba abantwana. So ngamanye amazwi kuveza ke abantu abazalalela kumbe abantu asebezelwe ngokutsha, lanxa bebadala, kodwa uthi ukuba ngabantwana bakaNkulunkulu. Singabantu bakaNkulunkulu ngokuthi sonke sidaliwe, but kumele sibe ngabantwana bakaNkulunkulu, siyabe sesizelwe kakutsha ngokukamoya. Yikho laphana, mfundisi, sorry, uvesi 12 wakhona uthe hatshi ngokwegazi lenyama, kodwa ngokwentando. Ngokwentando, ngokukaNkulunkulu. So ukhuluma indaba ayichasisa kuNicodemus, Kakhulu. ngaphandle kokuthi umuntu azalwe Azalwe. ngokukamoya, into Ngokukamoya. kaNkulunkulu. Kakhulu. So sidinga ukuguqula impilo ukuze iveze ukuthi thina sesilawulwa yinkosi enguNkulunkulu. Kakhulu. Siphila njani impilo leyo yokukholwa? Ngiyalizwa likhuluma ngokukholwa. Ngithi phela ukukholwa kuyikuyini? Uphila njani impilo yokukholwa, Jack, kuJesu, nxa siqathanisa lapha lokuphila? Iningi lethu abantu bayaphila ngokwazi anti kwayithinta, mhlobo, ukuthi ababhali nabafarisi vele iTorah babeyazi ngekhanda. Ngithi phela uthola ukuthi abantu bazi khona intellectually, siyawazi, abantu bachasise i-200 2300 year prophecy, prophet, bayachasisa, kodwa abantu bengakuphili. Angithi phela kuqakatheke kanganani ukuthi sazi umahluko? Okay, ngizasebenzisa abantu abaseBhayibhelini ukuzama ukuphendula ukuthi kulo mpristi lo owaphiwa uJesu eqeda kuzalwa, ukumnikela, wamnikela. Ewamnikelayo loyana, wayekwazi ngoJesu, ekholwa ukuthi kulo Jesu obuyayo, kodwa kambonanga esebuyile. Yes. Wamphiwa esandleni sakhe sibili, wamnikela, wamphatha, kodwa wayengaboni ukuthi lapho phethe uJesu. Kube lokhulu logogo labana ababemelele Simeon, babemelele ukuza kukaJesu, ukuthi nxa esekhona yikho babengathi hayi, sesingalala ngokuthula ngoba uJesu sesimbonile. Now laba bobabili basinika abantu okhuluma ngabo abakholwayo ukuthi uJesu khona kuphela, but impilo zabo azikho khonapho. Bahlala belo Jesu, belemfanekiso kaJesu, belawo thewini i-evidence yokuthi uJesu sibili siyakwazi ukuthi ukhona, kodwa abakholwa kwi-evidence yonke abalayo ngoba impilo yabo ayitshengiseli ukuthi bayakholwa. Ngokuthini? Bengaze bekhonze, umuntu engabuya ezokuzwa intshumayelo kumbe echumayele, kodwa ephuma konke akuzwileyo uyakwazi, kodwa akakuphili. Yena ukwazi ukutshela abanye ukuthi kumele senze so, but exactly into azikhuluma yena ngokwakhe akazenze. So umahluko engiwubonayo ukuthi kulala abakwaziyo theoretical, abakwazi ukukhuluma, kube labakwaziyo i-theory lokuthi i-theory iphilwa njani, kodwa bengaziphileli bona, bephila njengoPaul imbona esithi yena, "It is no longer me osephila, kodwa nguKristu ophila kimi." Hey, abukeni nabalalele, I think inkosi ikhulumisana lathi. Asiqapheleni, kungaphelele kwazini nje kuphela, sikuphile. Asifundeni ukukholwa, siluphile lona lolu ukholo. Khangela uJohane ngo17, umfundisi, ivesi ngu1 usiya ku5. Sike sikhulu khangele indaba elethwa nguJesu lapha, indaba yenkazimulo, ivesi 1 usiya ku5. UJesu esechilo lokhu, wakhangela ezulwini, wakhuleka wathi, "Baba, isikhathi sesifikile. Khazimulisa indodana yakho ukuze indodana yakho ikukhazimulise. Ngokuba wayenika amandla phezu kwabantu bonke ukuthi ibaphe ukuphila okungapheliyo kubo bonke labo obanike yona. Manje-ke yilokhu ukuphila okungapheliyo, ukuthi bakwazi wena onguwe wedwa uNkulunkulu weqiniso, uJesu Kristu omthumileyo. Sengikulethele inkazimulo emhlabeni ngokuphelelisa umsebenzi owanginika wona ukuthi ngiwenze. Manje, Baba, akungikhazimulise phambi kwakho ngaleyo nkazimulo engangilayo lawe umhlaba ungakabi khona." Nansi eyinye mhlobo indikimba elethwayo la, inkazimulo. Angithi be utshoni uJesu nxa wayethi ihora selinjani bakithi, selifikile? Wayetshoni kubaba nje? Sizwani la ethi khazimulisa indodana yakho ukuze layo injani bakithi ukhazimulise? Kukhulunywa ngani lapho? Mina ngiyabonga mhlobo. Nxa uJesu esithi hola selifikile, ngiyalikholwa ilizwi elithi into le yayivelisa icetshiwe, ilungisiwe emuva le. So indlela uJesu kwakufanele ayihambe ukuze ayebuyisa ubuntu yayisazakala, lokuthi ngalesi sikhathi kuzathi ngalesi sikhathi. So ihola kathe selinjani, selifikile, ukhuluma lo baba. Umthandazo lo uJesu wayewenza ekhangelane lesiphambano. But ngilombuzo ukuthi ya wayesiya kufukufa kwehlazo, okokunqunulwa, okokuchaywa, okokukhafulelwa, ya, but abe sesithi isikhathi sesifikile khona laphana kushame, khona laphana ekuyangekeni, Baba, inkazimulo yakho isisiyabonakaliswa. All right. Jack, this is a mystery. Fihlakala. Yeah. Indaba yona le ya ngithi yangethusa ngoba akuzwisiseki ukuthi iglory, ubukhosi bukaNkuluNkulu bubonakala njani kuhlazo elingaka, ngoba thina iglory esiyaziyo ngeyokuthi maybe senithola umsebenzi, senilemali, senidrive imota, sokukhanya ukuthi ya, lapha iglory yami sengiyibona. But eyakhe, it's the total opposite. Ubukhona bami, ubukhosi bami, iglory yami ibonakala ngokuthi mina ngilengiswe laphana emva kokuthi sengichayiwe, ngakhafulelwa, ngenziwa yonke into embi. Yikho khonapho kumele abantu bebone khona ukuthi impela ngingulowu. Engithi nginguye. Akuchasiseki, kuphezu kwethu kakhulu. Kujule kakhulu. Ya, indaba umfundisi, indaba yenkazimulo, siyatsho lapha vele ungakhangela nxade siqala laphana, anto siqale uJesu sezulwini lenkazimulo yakhe, vele wabuya la uchilo Jack siswini nangu umntwana usane akhule, akithi phela umuntu nje ojwayelekileyo sefika la uthi isikhathi sesifikile khathesi kuze inkazimulo yami njani bakithi? Ibonakaliswe. Ibonakaliswe, lokubuyisana lo muntu vele injongo yikho abakulande nguJesu. Kuyini esikutholayo lapha, mfundisi wami? Now, okunye engikunanzelela lapha ukuthi uJesu uya confirm ukuba naye umsebenzi senguqedile. Ukhuluma lokhu esasemhlabeni kubaba ukuthi hayi, umsebenzi esenguqedile, dumisa now indodana ngenkazimulo engangilayo lawe umhlaba unjani? Ungakabi khona. Ungakabi khona. So le ivesi ngeyinye esincedisa ukuthi sizwisise uchapter 1 khona pha. UbuNkulunkulu ba. Yes, ngoba uJesu wayengekatsho lamazwi nxa kuyikuthi yena ubezelwe izulu. Hey madoda. So uthi ngenkazimulo engangilayo lawe umhlaba ungakabi khona. Beautiful. So kuveza ke khona kukhanya ukuthi ke uJesu a ka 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 wayengavelanga ngesikhathi sika Maria noJoseph. Hayi, weza ukuthi azogcwalisa leli cebo lani elesiphambano. So okunye sikuthola ke ukuthi ke nxa wayesithi isikhathi sesifikile, isikhathi sesiphambano, ngoba isiphambano yindlela eyayizaletha ukuphila emhlabeni wonke. Esithi ngingaphakanyiswa mina, ngizadonsela abantu abaningi ngaphi? Bonke ekusindisweni. So kithi thina ngokukhangela ngamehlo enyama isiphambano sasilihlazo, but kuNkulunkulu isiphambano kwakuyindlela yokumchitha ubani? USathane. Se ngicela ukutsho something, umfundisi ungikhumbuza sa kutsho ukuthi esiphambanweni, so kulapho esibona khona kuhlangana istory se-human side esokuba ngumuntu, sehlazo lokwaliwa, le-rejection, siyibona ihlangana le divine side, icele lenkazimulo lapho uJesu. Yazi mina ngihle ngize ngacabanga indlela umpostoli Paul akuletha ngayo kuPhilippians chapter 2, uthi uJesu awube kini lowo mqondo owawukhona kuKristu ongako, right? But ngithanda i-last part athi khona khona he has been given a name that is above. Vele akuzwisiseki ukuthi eyisiwe walengiswa laphana, inkazimulo yakhona ingaphi kwangikhona? So ngiyayithanda ukuthi izinto zikaNkuluNkulu kuthiwe zikhanya ziyinto eziwula nje ebantwini ababhubhayo. But enguwuthanda kakhulu ukuthi iglory kaJesu ibisekutheni umuntu ubuyisiwe, yeah, ukukhazimuliswa kukaJesu kusekuthini umhlaba usubuyisiwe kuNkulunkulu. So yikho esithi for the joy, ngokwenkazi, ngokwentokozo yayibekwe phambi kwakhe, yikho kwamenza wabekezelela ihlazo. Hey. And intokozo yakhona yaye kubona mina lawe sisindisiwe, sabiselwa kuNkulunkulu, iglory ekhona. Ya Jack, uphendula la uhlanganise le ndaba yesiphambano elethwayo la. Esiphambanweni kusitshengisane ngobubi besono nxa kulenga umdali. Ya, umpikitsha bani esiwubonayo ukuthi isono sibi kanjani? Ngingakaphenduli umbuzo lo, aqala la ukuza kukaJesu ukuthi ezosifela kusinika i-reason, isizathu sokuthi sikhonze yena, hayikhona omunye umuntu ongathi ufisa ukuba nguNkulunkulu, ngoba abanye onkulunkulu labo, umehluko between owethu lowabo ukuthi owethu enguNkulunkulu wachiya ubuNkulunkulu wazoba ngumuntu ukuze thina abantu sifanane laye. Abethu laba abanye onkulunkulu laba laba abanye laba bona bakujeni yokufanana loNkulunkulu. Thina kodwa sikhonze ngoNkulunkulu othi no, mina ngizafanana labo, ngingcole njengabo ukuze ngibabuyise kimi. Okwesibili, kumbuzo wakho, Umfanekiso lo usitshengisa ububi besono ngendlela engeke ichasiseke, ngoba kahle kahle uNkulunkulu wayengayenza enye into ukuze clean umhlaba. Wayengadila lathi engabanga yithi, wayengaklina umhlaba engabuyanga wazohlala kuwo, kodwa yena uthi no, ukuthi libone ukuthi into leyi imbi okunganani, ngizakhipha impahla yobuNkulunkulu, ngihambe through ijourney yenu yokuzalwa, yokukhula ungumntwana, yokuchaywa, maybe leyokulamba, whatever it is, ukuze ubone ukuthi kahle kahle into leyi imbi. Phezu kwalokho ngingakabali ukuphila, kodwa ngizadlulela phambili ngivumele umuntu engamdalayo ukuthi echaye mina, ekhafulele mina, engibethele mina esiphambanweni. Ngilawo amandla okuthi ngizikhulule ngibhidlize yena, kodwa lokhu ngizakubeka eceleni, ngimekele umuntu engenze konke khona lokho, ngize ngife nginguNkulunkulu. Akuhambelani uNkulunkulu lokufa, vele akumelanga kube ku same sentence, but ngizadlula kukho konke lokho ngibe senginqoba ukufa kwakhona, ukuze ubone ukuthi into leyi eliyenzayo, elayenzayo imbi. Konke lokhu angikwenzi ngigqokile, by the way, baza nginqunula ngihambe ngingagqokanga, ngibethelwe ngingagqokanga, ukuze ubone ukuthi into leyi ilihlazo kunganani. So nginqunulelwa ukuthi ngigqokise wena. Yes, siyabonga kakhulu. Amaqiniso esiwalethileyo sawambula, saveza ukuthi kanti uJesu uyini ezimpilweni zethu. Isihlobo ezithandekayo, uJesu uluthando. Kukho konke wasithanda singathandeki, wabuya wasifela. Isihlobo ezithandekayo, nxa sisungula indaba le, indaba ekhona yikuthi uJesu unguNkulunkulu. Asikubambeni, umele akhonzwe, alalelwe, alawule izimpilo zethu. Kukho konke sikwenzayo sithi udumo lobukhosi kaluye kuye ngalokho asenzela khona. Ngempela kufanele ukuthi uJesu akhonzwe, adunyiswe, uJesu abekwe endaweni yakhe leyo ayikiyo kusukela ekuqaleni. Sacela Jack usivalele ngomthandazo. Asikhulekeni. Baba sezulwini, sithanda ukukubonga ngothando osibonise lona olungaka ngesifundo lesi esesibe laso. Usikhumbuza ukuthi wahamba kuhambo awungadingi ukuhamba kulo ukuze uzohlenga thina. Sisize Nkosi ukuthi sizwisise i-plan of salvation, siphile hayi khona ngokwazi kuphela lokho esesikufundile, singahambi sikukhuluma kuphela, kodwa sitshengisele ngempilo zethu ukuthi lokho esikukhulumayo siyakukholwa, ngokulandela imilayo yakho lokuphila ngendlela ofisa siphile ngayo. Siza labalaleli lababukeli lapha abafunda khona, uqhubeke usipha ulwazi lokuhlakanipha masiqhubeka sifunda izifundo lezi. NgoJesu Kristu ngiyakhuleka, amen. Amen. Amen.